Jesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli, ngibingelela umama umpostoli, ngibingelela abafundisi bonke, ngibingelela omama ngesihlalo zabo, ngibingelela abobaba, ngibingelela ulusha, ngibingelela umshayeli wegrupu, ngibingelela umphathi wohlelo, ngibingelela uSunday School. Ngitsho Jesu Kristu inkosi. Omi phambi kwenu umama uMazulu uMashezi, ngiwashezi. Ngiqhamuka eThekwini, eChesterville, kodwa bengizwa uSerishville. Ngizobonga uNkulunkulu ngakuhle angenzela khona imihla nemihla. Ikakhulukazi nje engithe ngizokuphakamisa okufanele ngikuphakamise ngise-Hammersdale. But kwathi makubizwa inamba ngathola ukuthi sengiqile ngangabusasukuma. Kwakufike nje phakathi nesonto ukuthi ngithule ngokufakaza. So sengithi ngizokuthula la. uNkulunkulu wangenzela umusa ngonyaka ka-2001. Ngatholakala ukuthi ngigulela ukufa ngigrey njengalokhaphethi. Ngingenwe isifo secancer esaqala sangatholakala iminyaka ngihamba isibhedlela. Kwazothi ngonyaka ogcina abasithola ngaso bathi sesiku-4th stage, asisakwazi ukuthi silapheke. Futhi indawo esihleli kuzona sihleli esibindini kanye naku-right langa. Ngakhala abazalwane ngibona ukuthi vele ulife wami usuphelile. Ngiyazi ngezempilo. Kodwa uNkulunkulu wavusa omethona abawu-3 khona esibhedlela abangikhulekela ngaleso sikhathi bakhuleka ngezwe umzimba wosheka. Ngase ngihlala kuJehova, ngakhuleka ngihlala emthandazweni. Ngacela into oyodwa kuNkulunkulu. Ngathi Jehova uyangazi. Ekukhuleni kwami ngikhule ngingenabazali ngihlupheka. Manje angizohamba ngizoshona ngishiya abantwana bami bebancane kangaka. Oqala wayengu-16 years. Namhlanje uno-39. Okubiza ukuthi iminyaka engu-23 uNkulunkulu engigcinile ngingasenayo ikhensa. Bangcwele ngidlile i-chemotherapy yakhona. Efike yona ingakwazi ukuhlukanisa ukuthi imaphi lama-cells agulayo. Ifike iwashaye wonke ama-cells. Abantu abanekhensa beshona kangaka ngoba yona ifike i-chemotherapy ishaye wonke ama-cells emzimbeni. Ngidlile iminyaka emibili. Kwazothi ngosuku engaye kangalo kwafika umuntu wamaphezu kwami wathi yeke le treatment yona ekubulalayo. Ngakhuleka kuNkulunkulu ngambiza ngathi uNkulunkulu uthe kuJeremiah 33 uverse 3 wathi ngibize ngizokuphendula ngikutshela izinto ezifihlakele ongazaziyo. Ngakhuleka kuNkulunkulu, uNkulunkulu namhlanje usangigcinile ngabuyela esimeni sami, ngabuyela kwi-complexion yami njengoba ngingibona nje nomqondo wami usebenza kahle anginankinga ngoJesu Kristu enkosi.